Sanibona baba. Yebo. Yazi baba. Mina ngazuthi kuzomela sizame ukuthi sibe ndawonye kakhulu kunaloko sike saba khona kunakuqala. Silala ndawonye nje. Baba mhlawumbe le inkinga ukuthi siyalala kanti fana ngabe silokhu busy phela senze izinto ezenziwa abantu uma befuna uba nengane. Lalela. Ngizama ngakho konke kusemandleni. Ukuthi ngidubule, angidubula amaraba bullet futhi ngishaya khona. Yikho-ke ukuthi akubambe. Ngiphinde ngifokuze futhi nase-panel beaters ukuze ngikwazi phela ukuthi ngondlele ngane. Yazini. Ngixolele baba. Ngibona ngathi awunginakile. Baba inkinga mhlambe awubona ukuthi mhlambe ulindiwe lo inkinga uyena manje sele umsebenzi omkhulu kuwena. Kahle nina nababili ukujikijelana ngemba kodwa endlini yakhiwe ngeklasi. Baba ulindiwe umbiza ngomthakathi. Uthi mina ngimbulala ngimzwile phela eqanga ngathi ekhuluma naye baba ngimzwile. Lalela. Yabona mhla wena uba ngumzali. Uzokwazi ukuthi kunjani uba nengane esenhlungweni. Uzokwazi futhi ukuzwela umunye umzali kuleso simo. Futhi uyamkholwa baba na? Cha, akusho ukuthi ngiyamkholwa noma ngimkholwa. Ngiyakwazi wena. Naye ngiyamazi. Wena unesiphiwo sokuprofeta. Bhekana naso leso simo. Uphume nje kumanxuba. Nginazo inhlelo zalento le. Asizenze wena uyilandele. Okay njengoba noma kunjalo ke phela ngizocela baba ukuthi nawe unike okuncane ukuze uthole okuncane. Angithi njengoba ungitshela ukuthi ufuna ukuba nendodana. Angithi ngicela phela baba uma ukuthi mangibambile ngizwe ukuthi